Together, growing in faith, changing communities. Bangadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke incwadi kaGenesis isahluko se-15 ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesi-8. Emva kwalokhu kwafika izwi likaJehova ku-Abram ngombono lathi, ungesabi Abram, ngokuba ngimina ngisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Kepha u-Abram wathi, Nkosi Jehova, uyangiphani na? Ngiyahamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami ingu-Elizeri waseDamaseku. U-Abram wathi futhi, bheka, awunginikanga nzalo, bheka, inceku yendlu yami iyakuba yindlalifa yami. Bheka, ilizwi likaJehova leza kuye lathi, lona akayikuba yindlalifa, kepha oyakuphuma ezibilini zakho uyakudla ifa lakho. Wamphumisela ngaphandle wathi, bheka ngasezulwini, ubale izinkanyezi uma ungazibala. Wathi kuye, kuyakuba njalo inzalo yakho. Wakholwa nguJehova, wambalela lokhu kwaba ngokulunga. Wayesethi kuye, nginguJehova owakuphumisa e-Uri lamaKhaledi ukuba ngikunike lelizwe libe yifa lakho. Wathi, Nkosi Jehova, ngiyokwazi ngani ukuthi ngiyakulidla na? Wathi kuye, ngithabathele isitholekazi esineminyaka 3, nembuzi eyinsikazi eneminyaka 3, nenqama eneminyaka 3, nehobe nephuphu lejuba. Wabe sekuthatha-ke, wabe sezinquma phakathi, wabeka kwaba ileyo naleyo ngxenye ukuba ibhekane nenye, kepha izinyoni akazinqumanga. Amanqe ehla phezulu kwezidumbu u-Abram wawaxosha. Kwathi ngokushona kwelanga ubuthongo obunzima bamehlela u-Abram, bheka, washawa luvalo lobumnyama olubukhulu. Kwathi ngokushona kwelanga kwabamnyama, bheka, nanto iziko elithunqayo nelangabi lomlilo ladabula phakathi kwalezo zingxenye. Ngalolo suku uJehova wasenza isivumelwano no-Abram, wathi, ngiyakunika inzalo yakho lelizwe, kusukela emfuleni waseGibhithe kuze kube semfuleni omkhulu, umfula iYufrate. Thandwa zami, ngibuka lenkonzo eyenzeka phakathi kuka-Abram kanye noNkulunkulu. Abram uthi kuNkulunkulu, esekwenze konke, esehambile uLot, washiya umuzi wakwabo, walalela izwi likaJehova. Athi uNkulunkulu ku-Abram, ungesabi. Ungesabi ngokuba mina ngisihlangu sakho. Mangiphela amandla, mangishiwa ngiba ngedwa, uthi namhlanje uNkulunkulu ungesabi. Yazi khona abanye abantu abasaba ukuthatha izinqumo ezibalekile empilweni ngoba basaba ukuthi bazoba bodwa. Basaba ukuthatha izinqumo ezizobayisa phambili ngoba basaba ukuthi laba abade behlala nabo bazobahlangula. Kunabantu abaziyo ukuthi kubalekile ukuba baqhubekele phambili. Kubalekile ukuba basimame. Kodwa basaba ukuthi ngizoba yini ngaphandle kukaSibanibani. Namhlanje uNkulunkulu uthi ungesabi. Yimina oyakuba isihlangu sakho.
yimina oyakukuvikela, yimina oyakukukhosela. Ngiyamuzwa uAbraham ethi ngiyakuzwa Nkosi, ngiyabonga futhi, kodwa yini ozongipha yona? Athi uNkulunkulu asiphumelele eminyango, maqedane abuke isibhakabhaka. Athi uNkulunkulu bala leza inkanyezi uma ungakwazi, ngoba inzalo yakho izofana naleza inkanyezi. Nawe ithandwa zami, uAbraham uthi enkosini ngenhliziyo, usho kanjani ukuthi izingane zami izolingana naleza inkanyezi? Ngathi ngingenayo ishe yodwa vo ingane. Yangithinta mina leyo nkulumo, ukuthi kanti uNkulunkulu uyakwazi yini ukukhipha amanzi edwaleni? Kanti uNkulunkulu uyakwazi yini ukumisa ulwandle abantu badabule esihlabathini esomileyo? Kanti uNkulunkulu uyakwazi yini ukuvusa abafileyo? Kanti uNkulunkulu uyakwazi yini ukusukumisa izishosha? Kanti uNkulunkulu uyakwazi yini ukusiza impilo yami neyakho? Uthi namhlanje uNkulunkulu ngendlela ejulileyo uthi mina ngizokunika inzalo elingana nezinkanyezi zezulu, elingana nesihlabathi solwandle. Athi uAbraham, Nkosi, anginalutho. Uyazi lento kumina ifika ibe ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukusinika izinto ngamehlo enyama singakwazi ukuzibona. Uyazi kunezinto uNkulunkulu athi mesibuka athi wena nasi isibusi sengisibekile kuwena, kodwa mina mangizibuka nabantu mabengibuka abayiboni leyo nto. Ongathi uNkulunkulu mayixoxa bathi abantu ngiyasangana. Inkulu imfihlakalo uNkulunkulu ayibekile kuwena. Sikhulu isibusiso uNkulunkulu akunikezile sona. Abraham ubuka impilo yakhe. Yazi kwesinye isikhathi uthi uNkulunkulu ekhuluma, mina ngicabange njengomuntu. Ngicabanga ukuthi bari kuzokwenzeka kanjani. Sho njalo uMaria uthi kuyokwenzeka kanjani lokho indoda angayazi. Kanti ecabangeni kwami ngicabanga ngobuntu and ngenza ama calculations abantu, kanti uNkulunkulu iplan yakhe ihlukile. Ingakho kubalekile ukuba angingalwisani necebo likaNkulunkulu ngempilo yami. Uma izinto zenzeka, angiphume enkonzweni yokubuza ukuthi kungani kwenzeka Nkosi? Kungani kwenzeka kumina? Kungani kwenzeka manje? Angike ngimethembe ukuthi lona othe uyisihlangu sami namanje usayisihlangu sami. Lona othe nangesabi namanje uhamba nami. Uyazi kunezinto ezizokwenzeka empilweni esingeke siziqonde, esingeke sizazi, esizodi masiyibuka thina simthuke mhlawumbe uNkulunkulu, esizodi masiyibuka thina siyibone ingenangqondo. Kodwa sibuyele nenkonzweni yokuthi wena Nkosi uthe ngesabi, wena Nkosi uyisihlangu sami. Noma kubuhlungu kunje, ngiyakwethemba ngoba othembisile wethembekile. Uthi uNkulunkulu labo ngixoxela ngabo, labo itshele wena ukuthi bazodla ifa lakho, abasona isabelo sefa ekumele idliwe lakho. Uyazi kunabantu esibeke impilo yethu kubona,
kunabantu esithe osibanibani bangasiza la nala masane ngihlangane nosibanibani yibona abazokunika ama-connection yibona abazongivulela izinto yibona abazongenzela athi uJehova no ukhiye awukho kubona babukeka be-powerful babukeka be-influential babukeka bengakwenzela but ngeke because akusona isabelo sabo. Enye into ebalekile ungazondi uma umuntu enqaba noma engakwazi ukukusiza. And kwesinye isikhathi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba khona abazokusiza ngelinye ilanga masuphezulu bethi nimbone usibanibane nje wafika kumina engelutho lokho ayikona wenziwa yimina kanti uNkulunkulu akasoza kwenza lokho. Kwesinye isikhathi asimdedele uNkulunkulu sizibuka izinto zenzeka bese sithi wena Nkosi uthe ngesabi, wena Nkosi uthe uyisihlangu sami, wena Nkosi uthe uza kungibusisa, wena Nkosi uthe uza kunginikeza indlalifa. uNkulunkulu somandla makabe nathi asibusise asivikela sikhanyisele ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.